Hi there, Sanmunani Muleni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usawona isithembu, izingane zesithembu, umnakwethu, Zulu women. Yes, siyafakwa-ke guys nala singangeni khona kodwa sesiyangena. And ngiyacela lento because ile ndaba siyaxoxa. Angizile ngempi. Lo onempi ahlehle kancane nje sixoxeni. Nakho ku-social media. Ngenxa yomnakwethu ngiyazi ukuthi udade usho lonto, usho lokhu. Uthatha kumnakwethu. Umnakwethu kutholakala ukuthi wawumselebhu nangiya engqongqoza emzini yomama kabashadile. Usefika nento yokuthi kune-girlfriend ezocelela la because i-girlfriend izoba umama mncane, izoba u-second wife. Selithi-ke izwi Zulu women baze bayishaya isifuba ngokuphula imizi, ngokuthatha amadoda abanye. Ivelaphi lento, inamba yabo ibeningi kumnakwethu. Bethi mina ngizolekelela, angizile ukuzobhidliza ngoba phela kusho ukuthi kade wayethandana nobaba oshadile. Usengena ngaphakathi kwisithembu sefuna ukuthi azavele kuthiwe Zulu women. Sithando sami, kunesithembu yes. And isithembu ake ngithi mhlampe abasiphusha ngenkani nabangasifihli kakhulu kulapha e-KZN, ngicabanga kanjalo mangabe kuthiwa senza i-research la eSouth Africa. Kodwa lokho akusho ukuthi labo dade abamaZulu bacishe befane nakulela lizwe elikomakhelwane laba bagcwele yonke indawo. Yabo ekhona onke ama-province la eSouth Africa. Masingase sisibale ekutheni lana okube nomthelela khona wokuthi kuhlukane abandade beshadile kwaba ne-separation ngenxa ye-cheating. Bengayena udade owumZulu. Mangase kuthiwa senza lelo cwaningo, ususuke wafunzwa i-TV mhlampe nenkolelo yokuthi isithembu sigcwele e-KZN, nanokuthi khona amasonto avuna owahambisana nesithembu, nanokuthi mhlampe uthe mawulunguza la ku-TikTok wathi ubona iy'ntombi ey'velayo kuthiwa ziyagana, uzothiwa uyogana isiqumama esithile kodwa unumber 3 unumber 4. Wase-ke uba nomqondo oqinile wokuthi Zulu women are capable of such. Bengizothi mina nawe besingaqala namhlanje siqale ku-TikTok, siye nje kodade abancane laba odade abavelayo bethi hey nga-found out. Uzothola omunye ekhomba la kumndeni wakhe, omunye ekhomba kubangani bakhe. Masingase sithi siyafuna labo sisi labo, uzothola ukuthi abanye akuwona amaZulu. Usuke wagxila kulokho okubonile. Owami kumbono uthi ngesikhathi ngingakuphikisi 100% kumbono wakho, kodwa umuntu nomuntu okwazi ukwenza into nokwazi ukuzisa omunye ubuhlungu nobani u-capable akuyi nge-tribe. Ngoba nalabo bhuti abacheathayo sebeshadile akaze kuba amaZulu kuphela. Mhlawumbe ukuthi bona kugqamile-ke. Ake sisho njalo. Ake sithi bagqame kakhulu kuzoba sengathi mhlampe iyona namba ehamba phambili. Kodwa eSouth Africa. ESouth Africa. Akaze kube mhlampe sizothi ile tribe engawuhloniphi umshado ngoba bona bevuna isithembu. Manje bengithi nami ngizophakama nje mina ngumZulu, sithando sami ngumZulu oziqhenya ngoba umZulu, kodwa lento leyo ukuthi ngizokwakha, ngizosiza, akukho engizokuphazamisa, uyaphi? Uyabo? Angihambisani nakho. Wafika kimi iphela kusho ukuthi khona into wayeyibona kimi noma eseshadile, angihambisani nakho. Kodwa mina ngoba ngisho kanje bakhona bathi ayibo phela indoda yona inhliziyo kanjani yabo, bekuvumele.
akubona kodade abamaZulu kuphela. Nje bengifuna ukusho lokho ngomoya ophansi ukuthi cha, udidiswe umnakwethu. Kwase kuthi kumnakwethu mhlampe ngoba kumnakwethu laphayana kuya-actwa ngoba ngeke sibe neqiniso lokuthi bonke laba ababevela ngoba befuna isithembu. Ake sithi ababengenawo amahloni okuba yingxenye ye-TV show enjengaleya abese besho ukuthi cha mina ngizoba u-number 2 vele kade saqala kwasuke kwavela amaZulu. Hawu guys, sekuthiwa nje impela lapha iy'ntombi zase-KZN yizo lezi ezithi hey phela sekuwowami. Hawu, uyambona u-stepmother of 8 or 7, lo usisi lo omncane lo onomzimba nje o-right, omuhle ngathi ufanele ukumodela, lo ongene nobaba uNtshangase oney'ngane ey'ngakanani, akuyena umZulu, akuyena. Ngingakufunela nabanye la ku-social media mawungase nje unginike ithuba ukuthi ngithi-ke mina ngolwakho ulwazi ngento osuyibonile usuphume nokuthi odade base-KZN amaZulu. Manje ngithi mina hayi ningagangi manje, nina sesenenza ngathi amaZulu phela asefana nangale komakhelwane laba bagcwele onke amazwe laba asabalele, ngoba phela manje sungasho ukuthi e-South Africa shuthi abesifazane abaningi amaZulu, yingakho-ke yibo behambe beqhawula imishado. Ayi, ukuganga kukumuntu ngaphakathi. Bona-ke mhlawumbe into eyenza ukuthi bevele kusuke kwaba namasonto e-KZN afake isithembu phakathi esontweni. Kwaba nabanye bathi uyabona khona obhuti, ngiyaxolisa nje ukuthi indlela engibona ngayo, khona obhuti abafuna ukubooster i-ego yabo ngomuntu wesifazane, angazitholi yena abone ukuthi mase nabantu abaningi eduze kwakhe ikhona into ezomenza ahluke ahlonipheke. Bakhona-ke abashaywa leyo nto, bakhona bavuke nesithembu. Manje njengoba isithembu sivela nge-KZN, ngisho naleyo namba leyo yesithembu masingathi siyayibala, mase siqhathanisa nemishado okungaphuma odade abathi besengikhathele amanyala abewenziwa umyeni wami. Mase siyafuna ukuthi umyeni wakho ubewenza noba. Siqalele eCape Town ngoba phela manje nina senenza ngathi nje South Africa yonke ekuthe sa Zulu women bahambe-ke begqobhoza-ke emshadweni behliphiza ngoba yibo abathi usefike kimi, usengowami, usekhethe mina. Hayi, sanosibuka kanjalo. Kufana nalento uhlangane uyabo ube ne-experience nomuntu mhlawumbe osebenza naye owumZulu. Usuyohamba uthi amaZulu anje. Ilo onosebenza naye. Uyayibona leyo nto? Ilo osebenza naye. Noma kube umakhelwane wakho owumZulu. Mhlawumbe kumakhelwane wakho owumZulu nezinto zakhe, yabo engacacanga, noma umunye uyathakaza. Usuyothi wena amaZulu ayathakaza. Hayi. Angisho ukuthi akungaxoxwa social media wakhela ukuthi kuxoxwe sizwane sibene imibono ehlukile, kodwa okunye ngithi awe kaze sahlebeka kabi. Uyabona nje umnakwethu benguhlakaza ngayo yonke indlela ngoba ngibona into engahloniphekile. Kodwa bakhona abangathi ayiphela vele indlela yempilo. Uyabo? Kungasho futhi ukuthi ingoba beyamaZulu or amaZulu kuphela. Bengisho into enjalo. Lento ifana nani ngisho ukudelela. Ungathi mhlawumbe mawahlangana naloyo owumZulu wakudelela masuba nento ukuthi amaZulu ayadelela. Ngakusasa usudelelwa umunye uzophinda ushintshe. Into ekumuntu nomuntu nomunye ucapable ukuyenza. ISouth Africa njengoba inenamba ephezulu ukuthi kuyahlukana, uzothola ukuthi kulezi makulandelwa ilist ubengekho uZulu women lapho.
Kodwa-ke angisho ukuthi mina ngiyakuphikisa, ngizothi into oyibonile. Ngoba le osuwenze ngayo i-example, uthe umnakwethu. Yes, umnakwethu sasibona odade laphayana ukuthi mina ngeke ngikwazi ukukhanda uphuthu. Ummeli uyawuphula umthetho. Isikhathi esiningi babevela sizwe isiZulu sabo ukuthi hayi bo, nakho-ke engathi bengakushaya. Yabo, kwakuwamaZulu, kodwa kusho ukuthi amaZulu or Zulu women are homebreakers. Baningi bayaqhawula imishado, abanamahloni, bayajola emsebenzini. Singaqala ngabobhuti, silandele ukuthi ubhuti la okhishwayo ukuthi ade ganga uvelaphi, ubeganga noba, yabo. Uma sesenza i-research ecacile, mase kuyaphuma iqiniso. Kodwa mawusezohamba ngokuthi e-KZN kunamatshitshi. Amatshitshi-ke athathwa kakhulu abe o-second or third wife. Hayi, ubala indawo eyodwa-ke, ubuke indawo eyodwa, yonakala lapho-ke indaba. Ngiyabona nje ngoba sekufike nalo mntwana lo amahle sokuthi uyoba u-first wife, uyoba njanjani ngoba eyintombi. Sizoyixoxa-ke nayo leyo ukuthi umuntu olobe eqhakambisa ukuthi ushada nentombi into or ushada intombi. Kusuke kuthini kuye? Sizoyixoxa mase livela ithuba. Okwamanje bengisaphakama nale nkulumo ngithi hayibo nami ngiyibambe ku-social media ngathi shuthi sibukeka singathembeki. Angithi sethe Zulu women sengizifaka ngoba usifaka sibaningi. Akasho yena ukuthi laba bakumnakwethu iphelele lapho. Ngoba mayethe udade abavela kumnakwethu siyamuzwa. Masuthi Zulu women. Skipeni kule nto thina. Thina nje sibabaza laphayana kumnakwethu sithi ayigcama amantombazane. Kwayena-ke lo bhuti mangena endlini yakhe asiqondi nokuthi endlini yakhe kwenzakalani. Kumnakwethu khona i-episode engeke ngize ngiyikhohle uzobe namhlanje. Ubaba uMsele ngambona ngathi uyohlala embhedini kubantu azokhuluma nabo ngathi hayibo. Isithembu esitheni? Ziphi iy'tulo? Bengahlala ngani ngisho phandle? Hayi, ngicela ukuhamba ngiyoyibheka ngoba kuzoba ngathi ngiqamba amanga. Ngizohamba ngiyoyibheka ku-Showmax ukuthi ngiyayithola le episode labo bamsele ngathi mina hayibo. Cha, laba bayaganga. Angazi noma mhlawumbe kwakusemqashweni yini. Ngathi cha, uyaganga lo muntu. Uganga ngempela. Udinga nje lo eyophosa kuy'nsizwa phakathi. Lezi ezithi mase yishaya ingoma zigxobe noma ubani olapho ngoba umqondo wakhe awusangolukile. Ungathi uzohlala nisahlala embhedeni nisasemqashweni awuyakhile indlu. Umuntu wakho mhlawumbe uyazama nawe uyafunda, wena uzufuna isithembu. Kuzodayisa umbhede kube njani mhlawumbe? Izophuma phi imali? Kuzoba impilo enjani-ke khona lokho? Wathi ubaba uMsele esephethe umqondo wemali we-TV show Isithembu uthi ilo umnakwethu wathi phela baqala phansi, akusho ukuthi kufuna ukuthi kube umuntu onemali onesithembu. Wakhohlwa ukuthi kusizwe nobani othanda nesithembu. Wathi isithembu esamadoda anemali. Wathi se-defender leya show yolaba yomaskandi artist abangadumile. Wathi akusho ukuthi kuqala banemali. Kodwa kuthanda nesithembu efika nje washo ukuthi akuba umuntu osuthayo ngoba ziningi izinto okufanele ukuthi uzenze ngemali kusithembu. Sesebona ukuthi imali ibhizinisi liyadlondlobala. Wathi labo maskandi artist beza ngakho bazothuthuka. Wabuya-ke ama-season bebuya siyibona izindlu sezakhelwe lapho. Into esiyibona balokhu bayathethisana nje labo sisi bayaqwebhana. Okusho ukuthi vele benza into engaphili. Cha, bengizobathethelela odade sebezoxutshwa bonke. Akhona amasonto avumelana nesithembu, bakhona futhi nabakholela kanjalo, kodwa bakhona abathi cha, bayanqaba ngabo ukuba wo-second wife. Bayanqaba nokuthi leyo ndoda isibone mina noma ishadile, bakhona. Manje-ke sesibopha ngebhande elilodwa. Ayikho-ke inkinga phela.
Uma ukhulume wangathuki inhlambi, ngoba phela uma usukhuluma uthuka inhlambi la nathi-ke sesidideka khona. Kodwa ngoba akathukanga inhlambi, ubexoxa ukuthi ubona sengathi le KZN kuvele kuthiwe nami owami. Kasi asiyekeni ngoba kuzosuke ihlangane nalabo abanjalo. Uma sebebona ngathi ngiyabacwasa kanti angicwasi. Bengiphendula udade wevidiyo othi nje Zulu Women ngisho amatshitshi owezwe bingelela ukuthi asefuna ukuthatha amadoda abantu. Hawu.